kanti lusoka kaphela ngizokuthola mfana meso kanti mana lapha mana mangiqeda la kuyena ngizobheka kana nawe hayi bo Dlamini ufuna uzobajalana ukushayile nje izolo cha angisholo ukukushaya namhlanje ngifuna sikhuluma ukuthi hayi mana hayi anibangaka abantu engibashaya izolo mana Dlamini awusakhumbuli yabona mangingayibali mina I think amadoda ezala ko3 kanje yeah wenza kahle ungayibali emadodeni yabona masingabheka ifoni kaDlamini uma hewa recordile wonke ama fights so sitheme siqeda ukushaya wena senze njani ngefoni sambe nayo aningishayanga uDlamini ongishayile hayi wena phela ngisangakushaya mufoni hey manini man fusekani Dlamini wawulamula ngoba sengishayiwe ubungalindi ngani nami ngishaya eqala bese uyalamula-ke man kwenzakaleni ngefoni sambe nawo la siphethe yeah ngihamba uma hewa iphethe nethi niyakumjomba oh okay asam so ifuna ukumjomba le yami nawe